chawe shesha babu siphethunde phela ephela sambani molweni niyaphila ngiyangibona niyaphila ele ngithina ngawami Samba abanye album abanye abayazi kodwa bayaziyo angiveli ku TV ngivela uyangipha uzophuma nje uzophuma nje mama TV uthovu kwakhona lokuvela uthovu abantu bami Wama style. Ngicela mina nifika ukunithandazisa nibe right. Angibani nobe ukuthanda wami lapha. Ukwalapha. Nawe nongajwayela ube ukuthanda ongasilutho namhlanje kuwonke into zakho. Tamani. Bekuthanda lapha kuwonke into zakho. Shasha. Wena wathi ubengile ungawuphindi kabi. Yeah, what's up there? That's a guy. Kung pansin yan. Abangan nyo. Isang dili, ako malina. Ako salang salang. Ay, suray, bulawin, duwelen, kuwan. Kung natin neto na hindi sa kajawin doon. Isang dili. Isang dili, ako malina ng biti. Akong natala. Etawin ng tao. Ito, tulong, bula lang, tuka. Hindi ba kulit ko ng mga makita mo na kita yung tatong. Ngani, kanti ushawayile kanjani? Yikanyoko kayilungile. Ugijima inyanga uyinqede, wabudlana nemithi yethu lapha sithi sizinyanga, kanti kusela into encane nje ukukhuluma emsamo. Show them that. Someone takes Hey! Time nawe wesifazane. Wena wesifazane uhleli nendoda. Eflethi. Ikufikile indoda. Iyakuthapha. Awuzubusiseka nawe usimali yendoda. Awutshonti kule mali unyoka ahle emalini yakule ndodo selinayo. Awuzubusiseka kanti umuntu ontshale imali uyofeza nje 10 kg rice unyoka elokukuhlebela uyoba isifebe siyobusiseka. Awuneke uthi uqale kuseke ngokuthi uthatha imali yalomfana olala nawe lapha ngaphambili eyinkomeni zikayihlo engakhokhanga next uthola ukuthi ucwile wena ubonakala negrosa kayibonakala kodwa udlala inja eflethini. This is one shot. Yes. Yes. It's a wash.
awuhlupho rikhohlwa angishapha yasithola Ngelanga lokume workshop endaweni eseGogodameni imvula ine thola thona unethwa uneyidlebe awuzo utshela abantu uLove eThekwini uKhleba bayakwazi vele ukuthi uKhleba uhamba ngezimoto ezima usukuthi ukuthandayo ulala la uthanda khona ngoba yindaba status sakho siphezulu ngelinye ilanga kuzokhulunywa ngepastel Thubani wayekuthi sibuze ukuthi ishonaphi into zakho hamba uyacela uMolo kuNyoko obucabene naye owaphuma ucabene naye uNyoko ucela uMolo noma ngabe uyena uNyoko wakusukela wabisukela into yakhe wena uyinto kaNyoko kodwa uyinto lesihlaniphile utshelwa ngabangani ngeke ngidlala umama mina nawe uthathe leso sitayela somuntu othi ngeke ngidlala umama ubani yena lo sokuyena kanjalo bahlangene kanti ukwehla into enjani tizehlise uzokhushulwa zithobe phambi kwabanye waNyoko ebangani bami ingqondo osekuvulela ingqondo wambona into engento akafundile naye walinyazwa ngabazali bakhe bengamfundisi wasengabi namona ukuthi ngoba ngafundile ingane yami ngeke ingafundi musukuba uhlevake lapha phindela umzali ithezo sesihlaba iyangixaka ayikho indawo ngeke uyihambe uhlala ukholelwa ngabantu ey'phosweni zakho zezileyo goqile hayi khona ngimbonile kuyindoda omdala unomuzi ekhaya kini uyawazi uyihlo uhleli uyogugela kuphume efletini funeka uphume out umuzi ungenamali yaphela imali mngani wami amandla ayaphela futhi lapho kuwena nengqondo iya-expire kuthi ubani wayewuhleva abakusekho uhleva lapha eThekwini abadala baphela nawe utheleka khona lapho awusafundi ukuthi obani ubabonile bebekleva phambi kwakho saphela isitayela nawe uzongena khona lapho ungengisize-ke mngani wami ukuthi kwamba uhlaba ufike umfana bekugxeka odadewenu bazela iy'ngane bazaliswe abafana uma ufike uthi odadewenu awuyifuni lezi ngane zeyifebe la ekhaya usho nawe kuney'ngane oyizalile ey'febeni ngaphandle uthi awuyifuni lezi ekhaya kodwa nawe kuney'ngane zakhe ey'ngekho la ekhaya ey'sey'febeni ngaphandle uthi abathini obhuti-ke balawo mantombazane wawuzalisa khona lezi ngane funeka uzondle isibusiso seyihlo lezi ngane ezizalwe abafana bangaphandle bayizala lapha kini nawe funeka uma uphethe igrosa zishe zidle la ngoba nawe uyondlelwa lapho wazalisa khona Ubelane emakhaya madoda hambani nemakhaya uyihla umphathele ishirt neblue uyihla kakhulu lutho nje lwakho ulokhu ekuyala ngothi mntanami ubeka imali uyihla noNyoko
ubeka imali ukuze ugane ube nomfazi. Iphoyisa ngemfumba la, iphoyisa la kwaMeden Robert. SAPS Constable Inspector. Umuntu uyamlandela akenzi lutho ekhaya. Uhleva nje ukuthi ngiyabopha mina ngiyinkunzi. Le mali mase eqeda ukubopha uyidla neyifele. Hamba sizolithi ekhaya. Unesi ngiyaziwe ibhedlela zonke kodwa imali yakho uyithatha uyifaka emafletini uhleli namadoda emafletini uthisha ofundisa ebese ufundisa amadoda ukuthi kulalwa kanjani. Ninezitayile eziningi okulalwa ngazo zabelungu nani nenza zona. Uma ubonke ubheke kahle wenze research la esifebeni sakho lesi sifebe naso isikhathi eside ngahlala naso sihlaba ukuthi musosihlabela usithi no akuphenduka ubhekele uma ke saphenduka sashaya leso sitayela wathi ngeke uphumelele ulwabisi lo. Udodo umseya mina ngifuna uNkulunkulu anibusise amadoda nonke. Mina amadoda enisebasha eningesebadala nisebasha nonke nje walena. Buyisa ingqondo mngani wami. Imali yakho akuphume ngezithebe. Uthi uma ufika ekhaya ingane iqathake phansi ziyiwa ikhala ijabulela ukuthinta ngesandla ngesenzo senza ukufaka isipuni emlonyeni enganeni. Angeke ukuthi bakuthiwa mzwane uvelelwe inkinga uphithise le yonke into bengane uvelelwe inkinga kuthi uboshiwe noma kuthi uyagulisa esibhedlela ubuze ukuthi umuntu onjani lo abantu abazombona abaningi kangaka kanti kwaziwa isitayela sakho senza ekhaya. Emnganami yabo bathi kuboshiwe mina lapha ngiye lapha eshop hayi ngale Richards Bay naphoseke Richards Bay bathi ke seliboshwa ngeke kanti iboshwa athi ngisanda funda iphepha ngami kuthiwa inyanga enkulu edume lapha eworkshop edume ukuthi yabulala umfazi wayo wakhishwa kanje ephepeni wabulala umfazi wayo. Akusona ukuthi osoleka ukubulala kuthiwa nje wabulala umfazi wayo. Uyabona ubulala ushawa isithombe nje ebantwini esimbi sokuthi umbulali lo. Hayi ngiyayithayima le ilungile le eqala lokubulala iproof izovela enkantolo kodwa ensaka ngakho ngithi yini indaba kuthiwa ngiwumbulali bese kufika futhi mase ngicela ibhayili iqhamuka imantshi sithi akekho umuntu olapha igciwane lesandulela ngculazi kanti ngapha kuphuma ukuthi ngabulala umfazi. Uyayibona lento kukhona into behind ekufeni komfazi wami kukhona into behind ethi ethi akuyona yodwa uliwa nomuntu wami. Ngijolile babhemi ngiyazi nangibopha nenza zonke izinto zethu nizenza kumina kodwa ngelinye ilanga okwenzayo nawe kuyakulandela ngelinye ilanga
ungibuka kunenya informana ni informana ngento wrong awungazi ngizalo mabani awungazi isitayela sami awungazi ngizaleke kanjani awuseshi lokusesha ukuthi lo muntu imvelaphi yakhe kuyinhlobo lendaweni kuzobhali lesi kuthiwa angifuneke emakhaya abantu abangidingi nje endaweni ngoba ngumbulalo ababhasi embaqedile ushife bese kusho abantu enkantolo abantu abawu-3 abantu enkantolo uma behome uzokuthiwa nikwa ibheli bahomze bonke abantu enkantolo ithi manje izonikhipha ngaphandle manje bawumsindo la ngoba babuza ukuthi yimuphi lo mphakathi ugumede ongamfuni yakhaliswa yilokho imali othola ukuthi ibiyimfomiwe nayo ngangazi kathi nemantshi iyagwazela angale emthunzini yaya khona uzosho wakwabona umuntu onje efakwe insimbi lapha phansi enyaweni uveza isithombe sokuthe ingozi yomuntu okwenzayo uzenzela wena into yenza komunye umuntu uzenzela wena nawe ey'nganeni zakho kuyoba njalo sithombo shuthayo leso ngoba umuntu ubahamba uyombheka ekhaya inhloboni yomuntu lo wenza i-research esami isandla usibona nje saxebula umuntu wakwaloliwe ngemvubu kuphela ngiyakhumbula-ke lokho abaxebula too much abantu ngemvubu ngesikhathi kutshelekiwe kwaloliwe kodwa ngakhololiwe ngisho abakwamashu mlazi shesabhili imuthi loliwe nje khuluma ngami yimi engangixebula amagundane undana nibheki-ke mina impipi leyo impipi nje ayimi phambi kwami kuyayiwa okwasala ade ngashawa mna ade ngashawa ngale ndlela ngashawa ngayo ngasala ade ngashawa ngale ndlela angihlale ngibona izinto ayishawa noma ngishawana akaze ngayibona le ngangishawa ngayo yabo ungabuka le nto ubuka amabhunu elumisa umuntu omnyama emlumisa izinja ubuka ku TV elunywe inja emasendeni athi yakhala umuntu inja iqhafaza amasende angiqala ukubona ukushawa mina ngangasi sengamabhunu kudala enza le nto bantu bakithi abamnyama bangibophela bafaka insimbi ngemuva ngilaliswe engutsheni ngithayithwe ngengubo wonke umzimba ufakwe intambo umzimba wonke umzimba uhlala umuntu la kimi afake into eyishubhu lemoto la uthi avuma sifuna kanyoka ushawa kusukela ngo-9 kuze koshawa 1 ekuseni ushawa omunye enganginaye lapha washona-ke niyamazi nani lo bejwayele ukuba ibhodikadi yami omfishane obejwayele ukubona amasheni emqila akasekho emhlabeni amshaya amaphoyisa ambulala kuthiwa yinkabi kuthiwa ziyinkabi laba bantu wangcotshwa ngingekho ngisedele omunye usenza umasipala khona la ube ibhodikadi yami wakamshaba msiphiza yonke nendawo wagcwala iy'londa wonke umzimba lo angiqala ukubona abantu abamnyama benza leya nto hayi ngishayishayela uleya bhilidi nalya kodwa konke umuntu akwenzayo iyazenzela konke okwenzileyo ngiyakutshela ngelinye ilanga iyeza kuwena ngilungile nginje into ayenziwa kumina ongasala akaze ngayibona into eyenziwa kanjeya ngishayela ingoma yami ngaculela abantu
nami ngiyabadabukela. Ngashintsha ejele kubona ngathi ibosha zingiphethe kahle, ngashintshwa ngasuka kwelinye ijele laba bafuna ngihlukumezeke, ngasuka kwelinye ijele ngiyafika ejele bakithi zeni ibosha ngaphathwa kahle ngaze ngaphuma ngisuke mfa. Ngisho ukuthi kuthiwa unamanga sifele, ukhothisa abantu, uthi umfundisi, usifele sendoda, ubulala abafazi, umbulala indini, uthi lapha igciwane udlala ngabantu. Sanibone workshop. Hayi, ngiyajabula ukuthi ngibe phambi kwenu namhlanje. Umama uSoni lo wasemlazi. Hey, ngiyajabula kulonyaka uba ngibone uprofessor. Noma xoxa indaba ezihlungu nje kodwa ke sasinaye emthandazweni sithandaza sithi uprofessor akangahlala ejele ngoba unemsebenzi eminingi oyenzile la kule workshop. Hayi le uMamsani la wafika ewelwe isiketi ngasizwe ingane yami yentombazane eyamzwehlanya khona kanje ngoba noma ngayithuka le nhlamba kodwa imnandi le nhlamba iyaphilisa. Hey, sisindile ngale ntaba bakwethu. Uyabona ngangingakwazi ngisho ukufukula umzukulu ngifika la e-workshop ngifika ngo-2009 kwakuFebruary, inyanga kwakuFebruary. Kodwa ngikutshela ukuthi kulokanye kwasuka lapho uprofessor enginika umuthi wakhe ngiphuza nami ngiwethemba ngoba yebakithi imnandi into yenza ngethemba. Kodwa uma ungathembi ufanayo lamabhodlela suwatholile ngani ngoba awunathemba. Mina ngathi mangimbuka ethuka inhlamba ngabe sengiyamthemba ukuthi cha uyena lozolekelela uNkulunkulu le ngimthandazayo. Uyena-ke lozomsiza ngempela umlekelele ngikwazi ngisho ukufuna abazukulu ngikwazi ukwenza yonke into ngembiza kaGumede. Isikhokho Gumede iyabangela mntanami noma ngizwe ukuthi unokuhlupheka nami ngiyadabuka ngaphakathi ngoba ngizele ngithi kodwa ngoba naku ungaphansi kwephiko likaNkulunkulu uzonwaba isikhokho. Ngithi ngiyisikhokho mntanami ukhule uyazi uma ngabe usho lento ngiyafunda enhliziyweni ukuthi kodwa lo mzimba owushawa uboshwa nangey'ngubo ungakanani wona lo mzimba kodwa wawufisa ubani uNkulunkulu wakufihla. Ngiyadabuka ngoba abanye abantu nabo sibazi lo mfana nje oxoxa ngaye ngiyamazi kahle kakhulu lokubelahlela la mntanami sizolwela futhi lentana abanenzile ngoba siyaphi manje siyagubha sithi Nkosi uprofessor mise aliwini kala kanala ukuthi nje uyasebenza uwede uvusa into enjengathi banamona aphethe umona. Siyabonga kakhulu, ngiyabonga workshop. Ngiyaqala ukuthi umuntu omdala ekhuluma ulimi lotsotsi kusho ukuthi sigebengu. Ngiyahlela. Yebo madoda. Umuntu manje ecala makaboshwe noma abubani. Bayicala likhona kimi angiboshwe. Kodwa umuntu athe ngesitayile ukuthi uzama ukumphoxa. Ungekhethi isithunzi. Uma bengingelutho. Why ngikhishwe emaphepheni? Usho ukuthi ngikhishwe ephepheni kuyabona kade isikhopho lesi. Yebo, ibinto engeke ngafuna usuke luhlanya nje.
uthi bebebeni ufunde izwe lonke uyabona mina ngayithanda le yokuthi inyanga ezakhela udumo eworkshop eyabulala umkakhe ngayithanda ngoba yangikhuphula izwe lonke yangithatha mbeka la wangithatha la wangibeka lapha uthuma ngamadoda usunonena ingoza bacabanga ukuthi ngenyanga yabafazi ayonyanga abafazi We're talking a minute. ngoqatha umunyu uqathela ngiqatha umunyu mina bengutshela nje ukuthi vuka now ube wake up bona nje udokotela uhere up musuba isilima ukuthi sanwena nathi unafu ungathi uzopheshini ukuhleva uzuzothi sanwena unethi sanibonani because uncede umholi wenu uncede Sanibonani. hello baby Igama lami uLwandle waNdlovu ngihlala eMlazi. gatsheni uboya benyati ngane kwaNdlovu mina omo zasonga zasembulula nezaswela belusi Ngisacela ukubuza baba ukuthi angiyena ubaba uprofessor usakho uma unenkinga yokuthi uma uzoya esikhathini ushisele umchamo ube namathumba bese uya esikhathini ukuthi ungawazini ukungisiza. ubunjani Ngishisela umchamo mangizoya esikhathini. Mhlawumbe ngivele ithumba bese ngiya esikhathini. oh uyazenze njani leli thumba akuyibuze nje ngengqondo yakho nje ngamabomu ukuyibuza lithi why ngivele ithumba kusho ukuthi ngonakele ngaphakathi awuthenga umuthi wami phuze wona ibhodlela elilodwa ubone ubomvu awuzokukhipha ngaphansi wonakele sinyeni edile isikhathi sakho futhi soqonda ngeke sisoveke umuthi wami uyasiqondisa isikhathi vele into yokuhlatshwa ngendlela omhle ngayo nikeza nango seduze wakho ungabe uyadliwa ngaso njobe khulelo ngesikhwama wasona baby Sanibona le workshop. osazana Igama lami nguFikile wakamdwe ngihlala eSeview. yes endaweni enhle kanje esingisi kazi uyasazi ni yena sure Aqaba shawe stroke 1998 ulele phansi awazi kwenza lokho. Yini ngangisiza? nayi indoda le Cresida amkhulume nayo angikwazi ukulapha istroke mina lesifo sokuwa umuntu owaziwenza leyo nto yiloya khulume naye uyababa uhamba Cresida lo intshebe nje umubi ome la sure Sanibonani workshop igama lami nguMakhosi ngokwathusi ngwasendaweni yaseMacambini enkosini yakaMathabo eMandeni. Ngafika la ekhaya ngangiphethwe ibhande kodwa njengamanje ngizocela ukubuza kuprofessor ukuthi ngiyakwazi ukungisiza ngoba njengamanje ngikhulelwe ngino 5 months ingane bathi Bridgile esibhedlela manje ngicela ukubuza uprofessor bengeke ngiyakwazi ukungisiza. Kufanele ulale phansi nguhlabe yona ndlela ezoba izoyeka kuba sebridgini ingane zokuhlaba izoqonda vele yayingene ngayo lento lala lapha phansi sebenze anagcwala wena jamani wosamani yalabantu thala phansi wena hamba la ibridgini thala phansi wena ngale shit thala phansi ukudlala ngokwazi ukudlala njengane yambambanayo kwazi ukudlala nje yeah ukwazi nje ukudlala ngathi abantu awulokuyimunye ungathi uswidi lalela sisi khona kulokuze wenze nje ekhaya ugcineni ukuye ekhaya unakala nje ihlebe noma wakho izinto ezingenzeka ngamabomu because umithi nje idlozi lakho ngilasi lenhlobo ungathola ukuthi uma wakho uneke uzama umncanga nendlela ethile angifuni ukukukhohlisa mina ezinye izinto zenzeka ngenxa uba nenza izinto
kanti izo zakho li strong ingane nje kwaphambana ingane esifini khona into eyikhona ejaya amanzi kuyenzeka ke futhi i-bridge yake leyo ngane wena umthetho wakwenzelani ukumitha unegciwane uhlatshelwana anifaka ikhondom ufuna ukuloleka Yebo. Kulala wena. bonke abantu embelapha mnake beme indaba ufuna ukuhlatshwa hawu hlatshwe mntambi indoda yiboza wena manje Uthi befone. sheshisa-ke sengabokugcina akusekho umuntu Ngenzani? siphilile iyotata yowosa alifumaneki and banathenga abantu abazali abalifunayo eliyeza lapho kuba lokhona omunye umuntu engike ndamzisa apha so waphiwa ngelithwa lokuba ndandaqala ukuva kulonyaka uba ukhona emveni kwesigama-ke usekwafikelela kuso ndicela ukuzibayo njengoba indawo yakunomnatsi aphilayo ukuba ulaphele khona umuntu omnika iyeza ufumaneki wabe seganga ehlangabezana nabanye la abanye engisonza nabo banikezana abantu ama-fake kwafika ama-fake ngakini ade ngwachitha lapha ama-fake kukhona abantu engisonza nabo abenza ubugebengu bedayisela abantu udoti khona la zenzweni okay tata singenza njani ukuba awuthatha ucingo lami ungifonele uthinta ikhansela ngale ukalixoxa abantu bese ninika idate nishaye ngisekhona lapho ngiye kwanomlando emthatha hayi ngive namhlanje hayi umthatha unomlando usebhizana unomnatsi usebhizi usebhizana umthatha sengicabanga ukuthi mina ngisho ekhrizani njalo ukujikela ekhrizani hayi awukakazivi dadewethu ekhrizani ebhizani ebhizane ngaya nansi iKentucky lapha wona kusto yabona la khona umgwaqo khona iKentucky la ikhona imsunganyo okay nangu uboxa ngapha emva kweKentucky yimi engibuye khona ikhansela liyingqoza lanqaba ukuthi ngilapha abadinja abantu bafuna ukulashwa ngenkani ikhansela labaleka la kumasipala selikhathelwe ingqoza anisika tata wakhansela singathethani hayi ikhansela liguli mnganami gula abantu anoza ngizimuthi uzani Alright. Bozo sheshe. Wena ndoda ngithe angifuni umuntu yobesibili okugcina lo. Kodwa ubuye kimi. Ubogcina uqhamuke late, uqhamuka abafazi phambili ukhona. Buza wena mfazi. Okwindoda gwani manje. Wasa. Samana so Sheshisa nawe ngithoza kancane man. Lokuyiset. Toma la mu distance ngaguma ide. Tala basomani isikole. Hey manini akhuluma nina man. Ngalokubuza umprofessor ukuthi mengabe ungaye esikhathini futhi ungaprevent futhi ungakhulelwe uyakwazi ukumsiza umuntu onjalo. Unoqalo. Udadewethu ucishe ngakhuluma. Hayi ungayikhulumi lento phambi kwabantu. Ngicela ungifonele. Yebo. Yeah. Ufuna wimbo kodwa Usamba. Sure. Abesidedele usifisa athi ukusinika idulu lethu. Awuzeke sifiso sikhe. Bese sibhala ngomqabla Usithele ikhwama zami la. Usithe omnandi kubantwana. Ikhwama lezi zithele. Laba abakade mabizi laba u5 abeseke imali.
ngokomsenganduna kwakunhluni emhlophe ngabamnyama mhluze ekhakoni kwampikanela ngaloshona kwampisi wamalingo walinga into abazaqananga mina ngimuhle futhi I'm beautiful mina I'm handsome niyazi ukuthi ngiyakwazi ukonye into ngekho mina ngibonile lokho angithi ngibonile lokho angithi ngeke ngisasho ukuthi yolanda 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 ngeke ngisasho futhi ukuthi khona isidiyamente ezophuma